Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukela kwesimanje sokulethela zona indaba eyingena njengamanje ke umgibe ke uyiqale phansi ke impi yakhe ke nebandla lakwaShembe ngesikhathi ke kukhona ke omunye ke ubaba ke okhuluma ngokuthi ke umuntu ke othuka yena ke lapha ke uShembe noma ke ibandla lakwaShembe usuke into zakhe zingaqondile ngempela ke umgibe ke usevele ke ephendula yena ke lowo baba ke obekhuluma yona ke leyo nkulumo mbukela ke ngunike yona ke lenkulumo ke ephelele yakhe ke lapha ke gibe futhi mongathi uyamlandela umuntu othuka uShembe isibongo sakhe asiqondile uyanya wena mpandlana udakiwe nje futhi la kutshele mina ngizalwa kwaNxumalo mina umama wami waNxumalo uyayizwa indaba umama uzalwa inkunzi umjijimane ezalwa inkunzi ukhokho wami uSofoco isigwili sokuqala ngqa kwaMandlakazi akekho umuntu waMandlakazi ebhanga noma ongamazi uSofoco isigwili sokuqala sakwaMandlakazi njengamanje umuntu ophethe uMandlakazi ngobugwili umkhulu wakaNdwandwe umzizi finish ngidluleke lapho ngizalwa kuphi ke le ndawo ke base sebethutha ke bayakuphi ke manje phansi le umunye wangobombo wehlele phansi ubheke kweinkunini ujike ubheke egujini uqhubeke khona isikole kuthiwa imankenke lapho ke mina ngizalwa kwaNxumalo emankenke lapho ke njengamanje hey ngoku bese kuthi ubaba ongisalayo ubaba uNyawo uzalwa inkunzi umkatakati usiphendula sithubula ngaphandle kwenombolo yazi umkhulu wami ubedumeke ngakithi yoshaya phansi kongomele phezulu edume nje ngokwelapha nje abazali bamboyithu baganana nje kahle nje ngiyingane nje yasemshadweni nje into yami clean lento eshowo nomsangano udakewe hambo tshala ilokhuzana la ekhanda umilise inwele la angeke mina ngisobe ngathula ngendaba kaShembe as long as ngisalala nanengane ezincane nje ezina 16 years ngeke lento ngize ngiyithule leyo angeke two nithatha ingane zabantu ezihluphekelayo ezingenabezali niyoyixhinxa ngamakhehla amadala nihlulwa yini ukuthatha izingane zezigwili zakaShembe ezincane angeke nihlulwa yini hey mina lento yakaShembe ngizoyeka ukukhuluma ngayo that day ni kusuka ikhehla elidala la 65 years liyothatha ingane ebuya evarsity ene degree yayo eyisebenzela kahle enemoto yayo yes ingane wasi umphabazo ukuthi ushawa kanjani eRes ngovuma lapho ukuthi imbafuthi into yakaShembe iyekeni ngonimisa lapho ngqe ngoba hlasiwela nje ingane ezilambelayo nabasala abalambayo abangenalotho ohoba abazali izinja zabazali ngeke nginiyeke mina ngohlezi ngilana nani mina suwela ingane yabantu phela esebenza grand hampe radiographer nje ihamba ngemonto yawo nje inswepho bese yothathwa impunga ngeke kwenzeke lokho that's a future impossible tense niyanisukela ingane wenza igqila emzini nifakela izifo nina nigqileza ingane ngabe nineza ingane imali ukuthi ifunde ziqhubeke lempilo ziphambili ingane ngeke niyeke mina